Mbukeli sikubuzile ukuthi uthini wakho umbono ngesinqumo sikaMengameli uSirilo Ramaphosa sokuqoka ithimba elinamalungu amathathu elizophenya insolo zokuthela kuleli lathengisela iRussia ekhali nyakenye. Uphendule kanje. Umsasazi wami noba kungaqokwa elothimba kuyafana lamamenemene asiphethwe kwelelizwe le-ANC azohlala ekhavarishana noba ezoziqhubo zathengiswa azokhavana aphike kwanto. Ngiyibona njengencitha mali ngoba sinazo iHawks sikwanayo neLandoka ne-SIU asidingi ukuba kuchithwe imali kuqoqwa amathembu ukuba makaphande iHawks ne-SIU mazenze umsebenzi wawo. Umsakazi ngicabanga ukuthi sihle kakhulu isinqumo uma ngabe kuqawwa lelo thimba lelo lizokwazi ukuthi liphenye ngalolu daba laseRussia ngoba liyasikhathaza kakhulu njengesakhamuzi siyayifuna impendulo ukuthi ngempela kwenzeka yini noma cha lokho abakushoyo. Umsakazi ithimba likhethwe liphenye bese lethule umbiko umphakathi wazi ngombiko kodwa futhi singakhumbuza umphakathi wakithi ukuthi iRussia nayo yakanikezela ngekhali South Africa ngesikhathi sakudala lapha khona iSouth Africa yacacenezele khona. Ngibona udlala ngemali bakhokha intela futhi kumoshwa nesikhathi kuthini singaqiqoqa amalungu amathathu azophela uthela kuleli ladesa kanjani ikhari ezweni laseRussia wakuyefasha wathoke sekuvelile ukuthi obani abenza lomkhoshosho lo azikho izinyathelo ezithathile ukubona ke beseke phansi beke udlala ngemali bakhokha intela futhi aqoqana namalungu amathathu egcina ngesiza ngalutho. Lembono ngiyababukeli ngakho ke SABC kanye nalolu phiko lwayo lezindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhononda ngase kuqubuke ngayo.